Rasta nje ayabosondele nokusaplasha. How? That's why for the past 2 weeks nje lokho exa snacks. That's why for the past 2 weeks namhlanje kuseni uyangishiyela. Uzwithe ibirthday yami today uyongithengela i-cake le. Abone scoop. I-cake le. Abone scoop. Okay. No, you know, tell what you must. Manje wangaveli khona nami ke. Ngiyakuthanda. Ungithandani? Ngiyakuthanda. Mali bakho ngiphi imali mina ngithanda wena. Manje bafethu ngithanda masekunje. Uzongigwaza? Uzogwaza. Ha uzoboshwa. Awuntetsezwa. Ngiya kuPaulina. Mara awuna namahloni. Umuntu wakho ngicela explain if umuntu wakho bekakuzamela azamela wena akayenzi next akayenzi next uzama ngalento edliwa yini uzama ngalento edliwa yini ushukela uzama manje umuntu amuzama ngalento edliwa yini hayi wena Except bro. dancing put it Landi bese 100 Sanibingelela lapha emakhaya ku Invasion of Privacy. Yalazi udaba mawukuthi awukayishayi i-subscribe button shaloto. Meta didn't. Ngiphethe zami lana umfethu uze nendaba bafu. Kumele usitshele kanye nabafethu lapha emakhaya ukuthi yini ekulethelana sinakusiza ngani. ngizila ngoba eish nali mamzalo omunye ngidithiki nalena khona manje yabo Sure. mara eish kule 3 months nyana hayi man from 3 months ago bengistranded nyana ngemali yabo financially Yeah. how from da hayi man akusumuntu o-attached yabo seka ngiyamsola ngathi busy nyana labafana nyana Okay, wanenkinga zeyimali asasha. ya ngingaba nenkinga zeyimali Then- lapho nalapho Ungasenamali, waqala uku-acta Ah, waqala ungasemuntu ongisama-understand akusumuntu bengimshela kahle kahle yeah. ya ushintshile kakhulu Yeah. Hey bro. ushintshe kakhulu ushintshe too much Ma yini ngeke azama ukuyiringa le ndaba le. akafuni ukuzwa next Uthini uNkulunkulu? akafuni ukuzwa next uvele ufuna ukungivala amehlo ngocansi and mina ngifuna ucansi ngifuna sikhulume indaba zethu ngoba ngiyabona ukuthi hayi man Yeah. khona ukushamanzi Akusekho the way. na umuntu wakho uyamazi na kodwa manje ngazi ukuthi umuntu wakho uyamazi Yeah. And akusayena lo mazi. ushintshe kakhulu Ne. Okay. Ngiyakuthola njalo. Yona lento umibeka kanjalo ke isibukeka suspicious yabo. too much Ithi simbiza umabhakeza ne. Bethi nje yami lapha noRasta we-IT uzothatha amafoni ewavula ngalena then mebuya obviously you can have the access lapha ukuthi ungene kuma DM ubheke ukuthi ubhalelana nobani uzobe ungisize kakhulu but obviously mefika ujampisa next. yonke i-crack next phela ngifuna vele ukuthi ngiphezu kwayo ne nazo ke izinto cha ithi ngicela simbize umabhekeza makes siyanamukela bafethu show yethu lena ethandane mina nawe Okay. Siyanamukela nani lapha emakhaya ukuthi ngisanda ukujoina laphana siyanamukela sale usuthinta lo subscribe ngabusamusha isikhathi share ne comment lana subscribe lapho yabona sisithi hayi umshado so yeah bafethu umfethu uzosibhalela incwadi lana Yeah. athi ekunentokazana engihlekisana nayo mani imama sita imama Okay. nakho sesibona usuhleli la Yeah. nangu mfethu uyamazi Umuntu wami sana zamfantuka. awusuka nini manje ngiyithanda mfethu makunjalo ke canje nesithatheni sibeke ukuthi nahlangana kanjani senthanda ngesikhathi singakanani nahlangana kuphi nje i-background yokuthanda lwenu Sahlangana e-college hey. Bekawulo mfana loyo. Wamona mas obviously. Insimi zami lezi akudala. Yeah. So hey wangichama uGuy Yeah. yabo. Ayingathi ukuzinakisa ngaye nje kayi1 kayi2nyana kanti ayivele nayo ezosidayisikelela. asuka nini Sahlangana. enemishini Since Yeah. angizange sayeka. ne Gogo nje livutha lothando. yeah awusuka ngiyetha mfethu mama lana mumbona yini lengake kushaya ngayo vele wabona yonke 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 awusuka nini yonke yeah zonke yeah Obvious umathanda nawe. Umathanda nawe. ungasabi ukungena la usaba kanjani simeli waphilisa uNkulunkulu akaphingesani ukuthi singenele akakuthola kulungele esibani uNkulunkulu akaphingesani yeah mana yabona makusemnandi kunjena ngesesithanda ukuthola singaphazamiseki yabona lana so what we do is siyacela amafoni esiboleke wona
kunehontshe ngaphayana yabo Yeah. siwabeka khona endaweni esafe yabona ngoba manje kwesinye isikhathi abuya ringa phazamisa i-interview kanti sifuna iflow kahle yabona. Okay. So ngicane ngiboneke rasta nja yami sondele lapho sibambele la awuzweke yakho sasekule ndaba lena yokuthi uNkulunkulu akalokho Akaphi ngesandla. Ngeke simele sithathe kwezinye indawo. Sorry ngele sentence kasingakanani 5 years. 5 years ha Yeah. serious Since. Kube nama up and down njengama relationship wonke maka Yeah. siloku sibambishisa. mara the fact ukuthi nisasenonke 5 years later Yeah. no bafethu yabona ezandleni bathi clock Hey, phela sekuyisikhathi sakhona I believe so. Oh, one time yes. ukuthi vele uzoletha inkomo Hey, hawo. Eh, Ekhaya nje. aduze bafo Ya ngisaphana ngisahlanganisa. ngithanda cha bafo ngiyamthemba mina indoda isithembiso yasigcina It's too much. ma ngoba nithandana nje uthi amahikli nje yabakhona No, akhona ama-ups and downs. Like, angithi ukhuluma ngama-fights and stuff. Just like any other couple, but then siyabuya siyalungisa. awathuza onibambe ivision asese niphethe Akekho ophumayo. awu ngiyithanda Hayi bo Thiwa uphuma. sofa sasha. awu so kanti hayi bambe kahle bambe kahle bafethu ngithanda impela cha makukuhle kunje naye ngiyathanda yabo indaba siyasithanda ukuthi sehliseke makukuhle kunjena kudla okuphekwa ezami lapha emuva yabo indaba rasta nje yabosondele nokusaplatha awuzweke Hayi bo manje amafoni ayaphi? Mana, Angisinisa amafoni. Wawustressa kanje ngefoni? Babe. Why? Okay. Why ustressa so ka phone? Why? No, anyilwi. Lelani? No, umuntu wami anyilwi, understand. We understand. Manje Leyo ungafuni phone ifoni yakho. yomsebenzi, ngisebenza ngayo. imane-ke sasemsebenzini nje ngoba sisebenza nathi into enzakalayo lana Kanti ngomshado la. Mamela ukhuluma nawe. Umshado. Yabona kusasa. Ngilobona kusasa ungawa. Sasa ngilobona kusasa ekseni. Ngilobona ekseni. Manje ifihlela mina into ifihlela mina. No, I'm not hiding anything. Uyafihla. Kusho ukuthi uyafihla. Wangafihla. I'm next. Ungafuni. phansi i-invasion of privacy igama lelishoni Ha. so into eyenzakalayo-ke umfowethu laphana siwavulele amafoni Oh, okusho ukuthi sengingangena lapho kuma-message ngibheke ukuthi ngabe kuhamba kanjani lapho but then that's not fair. Mina Into engekho fair. Ufihla. Mina nawe Angithi bawavule u2. Bonga sangifuni ngabe ushilo. Angayi ukuthi wena. Angithi amafoni bawavule u2. Bheka ngibheke. nesasenonke Yokubanga umsini, ungabanga umsini. Bheka lapha. Nawe Asibheke. amafoni ivuliwe nale Nale ivuliwe manje ulwela. but then is it ngena fair? lapha How? Fair, Ulwela. That's why for the past 2 weeks nje lokho Extra Snacks. That's why for the past 2 weeks. Namhlanje ekutheni Wangicabangela. uyangishilo. Uzwithe ibirthday yami today uyongithengela i-cake le. Awuboni sikuphi? I-cake le. Awuboni sikuphi? Okay. Oh, No, you don't tell what you must. Ukwateleni? Into No, akwatanga. No, manje- nathi akashabi nginsimbi yakudala. Ngithatha vele into Awuthi zami. kuyakudala. Manje uyazikhanya ukuthi hayi wena. Hey my sister. ngena lapho Chloe. ungene ku-WhatsApp ngabe bawo noma i-8 home yabona ivuliwe yonke noma isakhe noma Umuntu uzongihlolela. lapho uqalase nawe wena mfowethu Sengiqalele vele uyangihlolela lo. Lo uyangihlolela shem. kwenze njani lapho iziphi ivuka nase lapho Kwamanje mama kuhamba kahle lapha efonini Ngayithola ngizogiba la. uzoyithola efonini Ngayithola. ukhuluma nomalumandla. Ubani? Ukhuluma nomalumandla. Mandla lo mazi umalumama ukhuluma nomalumandla. Umalume wethu, umalume wakho umalume. Ukhuluma naye. Yinto okay. Okay, athi ngizibonele ukuthi ukhulumani ke. Hayi bo, put. Kahle no, umsebeni la. Ngisane. Angifuni ukunyanya. Yabona namhlanje angifuni ukunyanya. No, mara muntu wami. Angifuni ukunyanya. Muntu wami. Ngeke ngiphinde ngikutshele. beka lapho kanti manje No. washiselwa manje Not ukuthi ngiyashiselwa ne. Umalumandla ukuphi imali kanjani? That time umuntu wami uthi asinamali ukubhadala i-rent. Ngacela yena umalume ukuthi Ungazothi mama umalumandla wangithumela imali erent ngabhadala umcela wena. Hey. But then it was that time umntwana ongamabisi. That time umntwana unkongole ifone. mana No, ayikho right lento leniyenza because mina I don't usually go through your phone. That time when ulala no Paulina. Into That zakudala time le. ulala no Into Paulina. zakudala le. Shit basket. Then call that phone yami. Ulwela Call that ngoba phone. ulwela awunancane. Ngisabheka uzongimela.
Ngiyayithola into oyifunayo noma uceda ngikopekisha izinto zakho uhambe. Ngizoqhubeka noma Mandla abhadala irent. See you tonight. Yeah, see you tonight ngephethe. Liphi ikhekhe lelo nolithengayo? Angithona bithi uyothenga ikhekhe. Ngithenga kanjani ubhizi? Uyithenga uyothenga ikhekhe. Ngithenga kanjani? Hayi ukhala ubona manje ukuthi ngibhizi ekuseni ngokwazi lapha. Ngomalume wakho hayibo ukuthengela amaspiyes. Awusabi ukugula. Lespiyes lesbo sihle. Ukugula awusabi. Ukugula yini? Ngiyabuza ukugula awusabi. Ukugula yini? Ukugula yini uPaulina bekangakhuli? Hawu. Man. Awuyeke uPaulina umntana. No, ufuna ukudala sayilungisa. Awuthola uyi-protect. No, usuthi awuthola ngikuzongitshela ngokugula. Ngicela kanjani? Uqola? Manje wabongavela uhlangane nami ke. Ngiyakuthanda. Ungithandani? Ngiyakuthanda. Imali yakho ungiphi imali? Mina ngithanda wena. Hamba uthanda umalume wami. Mina ngisanganela shem. I-Ocean Baskets mana ngisazwa ngandle. Uthe Ocean Basket yenze njani phezulu Africa? Hayibo udla nayo. Udla zona mos. Abapolina ababambetha. Uthekile uholile wena. Le time uzothenga i-Ocean Basket azange wathi uholile wena. Hayibo uyazi ukuthi boyenza ikoloti kubo mashonisa. Dala ngasibhadala ungazongisanganela ungitshela ngenkolo dala ngasibhadala i-cell phone contract. Cell phone. Wathi ngihambe ngiyokuthathela igibe esportsini. Ngazongitshela ngenkolo. No, washo ngithona bo ufuna Okay, usithathile. Bo ufuna ukuhamba. Ngeke ngazithatha ngeyi16. Ngeyi16 leskipa lesi bengikayinela sona. Hayi. Ngeyi16 leskipa lesi. That time ngizongithola neyifebe. Nakho busikhathi omhlanje kahle uwusicobenisayo. Because why mina manje sekuvulwa amafoni angisinina yini nawe awukho umshado wonke alright nje umshado wani cabanga ukuthi uzokushada mina wena mabhekile Imani. wena mabhekile ngizokushada hayibo ngithi uzongishada yabona le so this all 5 years maye toilet straight iflash yes manje Hayibo. ufuna toilet ngikaphi manje hayi angifuni ukuzwa nix manje ngijwayela kabi wena umkhuba wakho ujwayela abantu awazi abantu wena yabona kuba ungifebele nomfananyana ongamazi nomalume wami yes noma ungakhala uzokhala uthi shu ungifebela nomuntu engenzela yonke into ungifebela nomuntu mangikhala ngiyakuye uyazi ukuthi ngeke ngikhona ukumqonda ngoba umuntu ongisizayo mangamqonda sotabana mina naye musi ngeke asakhona ukungisiza Akhokoda LC. sis man ayibekhala ngesifana ba awuna lithongo sis wena mara baby that's baby one security kama nami khomutso hey angisuyena baby ungazongihlangisa wena baby one dosana sami ngiyacela baby wakho mandla manje uMandla vele siswama uma asibele uMandla uMandla umuntu uyahlolela yazi kwenzakala ngiyeke omusha pho umuntu uyahlolela no ngoba into ya twice nakhona senza next anenzanga next kanjani okay see you tonight benwenzani namhlanje benwenzani namhlanje Ngizocela but angeke sayenza benwenzani namhlanje ngizocela Thishu ne benubukela ama movie kube mnandi ngibeka njalo na benubukela ama movie kube mnandi hayi wena never kutodlala kwingwanyana pheka it's over ngiyabona labangani bakho la ubagade bonke uhlale la ungavumi nokuthi babe nama number wami ngiyakutshela isukile Rasta hayi isukile awenzenye for ubafulana naye ngathi hayi isukile ngizohlala kanjani ngingajuluki hotman yeah 5 years maka flash maka flash le 5 years hamba flash uthathe yonke into ngihamba ngizoyithatha ngaba ngithi angina plan yazi ngizoya kuphi kuPaulina manje mangisuka la ufuna ukukhiphela into nayo manje bafethu ngithanda sekunje uzongwaza Uzogwaza hawu uzoboshwa awukethe ezwa ngiya kuPaulina ningayenzi lento enifuna asilungiseni le ndaba anikahle nini silungisa ini ngoba umsusa wa yonke le silungisa ini ngilotitha luki wena wenzani nomandla wenzani nomandla amandla senzanga next wenzani nomandla amandla asenzanga next benwenzani namhlanje benwenzani today wena sekwenzeke kabili nomandla wena sekwenzeke kabili okay ngashintsha amandla indaba leli nje ke engibone kuyizolo sho ukuthi boyitheka nomandla ngoba bawuzombona tonight angeke yabo ukuthi wena ngamakhekhe futhi exchange amakhekhe ngiyasho ukuthi le nje ke yami yazi kuzoba mnandi kanti yamalume hayi ngisanganela wena mara sister bese kumngeni ngo ngisanganela wena ndoda ngeke makakushada imandla yazi hamba wenze enye 5 years nayo manje mangazi ngoba ngathi uyava umbonile
Angazi uzobona wenze kanjani. Hamba. Mana baby mina Hey, ngasenzanga Hugs. ngiyacela ngicoko Hugs. Awusendele. Shake ngimpama. mina noma ukasenzanga next Shange ngipama. asenzanga next Angazi ngikushaye ne. Maka namhlanje. baby Ngibona. ngonga yes Ngohlala phansi. Bazongijwayela. Bazongijwayela noma ungakhala. Noma ungakhala. Hey. Noma ungakhala. Bazongihlanyela wena. Oh, uhluleke labafana bamaphulu. Ulanda umandla. Malume wami. mara Awuna namahloni. umuntu wakho ngicela explain if umuntu wakho bekakuzamela azamela wena akayenzi next Uzama ngani? akayenzi next Uzama ngale nto edliwa yini? Uzama ngale nto. Uzama ngale nto edliwa yini? Tshela unoshukela Uzama manje umuntu wami uzama ngale nto edliwa yini? Hayi wena. Ma uzamela yona sister. Hayi. Ungizamela ngani? Hayi, ngathi ngisanganela. Uzamela ngesinkwa sakho njalo. Hayi. Ngeke ungizamela isinkwa ngesinkwa usho ukuthini? Ungizamela isinkwa ngesinkwa. Yeah, de. Ah, indaba bengilungisola lento kodwa mina kahle angikwatanga. Kahle no. Ngiyadedela mina. Ngama ka flash. no ufuna i-reason yokubreak up nami bowufuna i-reason yokubreak up nami because amanamba wami wathathe kubani Awunika reason. Awunika reason. amanamba wami umalume wakho wathathe kubani because uvele wangifonela nje athi Bengifonela ngefoni wavuma na. Wathi bamba, wavuma. Oh, beyifuna. Bese wacela imali. Sis for imali. Oh, bona amadlela alihlaza ngalena. And guess what? Izolo ngithola umsebenzi. O permanent sala nomandla wakho yazi. Uzothula ngizokupolini ngisakutshela ngisaphinde ngithi ngizokupolini. Usipanja. Ngitholi vela Hotman. ngazi No, hayi, izo njalo. Bheka hamba vela ngazi nayeka Yeah. it's fine It's fine. yeah uzochubeka noma Uzokugulisa. uzochubeka noma Yeah, eniyava soon. Wenza sure ukuthi yakushada. Avaya. Yazi. Awuyava akula kwakathu mangambona na amandla khona. Ungayipost le view nayo angela ngeke asangivusa nyanga. Ngeke asangicanex. Inkingi lapha. Yabona ngithola isipani ngizodinga imali yogreya kumele ngiyilande ngomandla. Mawuzo posta le video Hotman nayo yabona ukuthi umandla maka. Uzongivalela ngaphandle umandla. Ngenxa yalo doti. Eish. Besika doti kwena ntsha udoti. Umuntu kamandla. Unangakho umandla. uPaulino na 6 mina unangaka uPaulino na 6 Uyachata. ungalinge uzongizela ngodoti rubbish ungalinge lo yonke lento yaqala ngawe nalama bensel lawa yakho Ukuyombona uPaulini. Ayiwena. Ngazodlala. basambe bangambona lento ushwabene uzokunukisela ngokuguga nje So yidla le mali ethi emkhole ekugcina. Wena nawe hamba uguliswa amandla le. no ku right Enungalingi ubuye la. Eningizothatha into zami ngihambe. Noma Noma ngibone estrategi ungalingi. it's not like vele bowufuna ungilethele la vele Vele. yeah ungilethele la vele bowa Mangisuka la ngiyeflow. ngiyeflow that time uzumtshela ukuthi wena ungena i-night ucela Sala nehubo yakho. Sala nehubo. that time uzumtshela ukuthi ungena i-night hamba ngidropa endlini How? Bowuthini no Oh. bowuthi no Mina wetha ngicela le bowuthuma dala lento Mina ngicela umalume ukuthi angihambisele into vele dala Thulu asimamelana. dala ngiyibalile ngenze ngibona ngenze ngibona Ngicela ungiphendule into eyi-1. Mina ngicela umalume wami ukuthi angithumele angihambisele imedi yami endlini. Umalume wami uyangidlela. Oh, intombi yami yamnika. Kuphi? Umdlelo ke intombi yami imnike. angazi wona decide Yabo ukuthi uchola udoti nje wena. kopa refetse nkatla yakho manje Nix, sampane re cheat No, ma. Ah, dijo data. Ya tla dijo. Ah, sawa, dijo data. right ngokukha ni Ifali right yakho. Ade kokugcina vele. kisha la Birthday macina ya, happy birthday. kisha la macina Uyidle kisha la kamnandi. macina ini Ngale linje ya, yayizona. Eheli. umandla uzongenzela wena lento lo uzongenzela yona yini sandwich Umfazi wakho uyazi? isinkwa nerama Umfazi wakho yazi. sekazoyazi bekangazi sekazoyazi Bafethu, my ithini into bafona so right. Hacks Hotman, yazi hacks. Africans hacks. Ne. Hacks. My sister. Ukraine now. ngizoba right Hey. Wena try about wena. Bahlali uhoshana Try babukeli. about. Engathi uzufike uzufike Sis. Yanyanyisa. Angakumandla. Lumi isinkwa sikabafo. Awuswabi nokuswaba. Makazokudampa manje sokujona nobani bazobe bakubona. So right bafethu ngayo yonke lento Azange lena, ngisaba. so. Hey, sis wena manje. Yeah, yabona Oh, kanjani. uPaulina, yabona mangisuka la.
Ngamthi sivala la. Telefoni yami khona manje ngi-text uPaulina wami. Yizo na. Ngimtshele ukuthi mfethu. Lokho sintshele emakhaya uthi yakala lokho ngiganga. Ngoba ngiganga sofika nezami phethe urasta we-IT. Hello sis. See. Over. Nithe. Mina ngiyi-1. Siyanilanda. Tshela abantu wena. It has been yours truly handsome Phangeni Aranisungwa into mani bamulunyezi ngambili Suza Khago nina aka Mr Content nelazo udaba seniphakela kusashisa mawathola subscribe ngazo for ukuthini ngempela ngabona siyabona ekhaya yeah sawathola message enu we'll get back to them as soon as possible okwamanje sonibona kwezayo down comments thank you sengihembe njengeshethi see you next time